Ngasho, ngathi musani ukulandelana noNgizwe noJanisitha noMthakathi la esitradeni. Nina nathi nikhetha ukunukisa amabheshu la esitradeni. Lithi, hiya, Zulu, Zulu, abahambe. uJanisitha noNgizwe noMthakathi basuke basemsebenzini. Kudlaliwe ngani? Bakhuphuke ngani labantu? Kudlaliwe ngani? Nonke kade nigijima la esitradeni kudlalwe ngani? Ngasho nangafuni ukungilalela. Ngathi kudlalwa ngani? Bakhuphuke ngani labantu sebehamba ngenyanyavu zezimoto izinguzunguzu? Amandla wenu lawa okugijima esitradeni. Wena lokhu sathe Zulu, Zulu, abahambi unganalutho. Mawuthi uyafika endlini, uNgizwe akekho, uJanisitha akekho. Isisu asinasikweletu mntakama, sifuna ukudla, awunalutho endlini. Zulu, Zulu, abaphume emarumini, abaphume. Mawuqeda lapho, nayi inyanga iyaphela, umongameli wakho ukunikeze 350 ngonyanga. Uxoshe abarenti bakho u-350 awuneli ngisho ne-school fees sengane yakho. U-350 awuneli nokudla. uJanisitha noNgizwe noMthakathi basemsebenzini bayahola labantu. Wena uholani ngokugijima esitradeni uthi ulungisa i-country? Uholani ngoba wena uhola lo 350 kuphelele lapho. Labantu bayahola. Kuyimanje sebajikelane bo-3. Yingoba nabo bafuna le nsimbi le ejabulisa wonke umuntu. Le nsimbi le ejabulisa zonke izizwe phela. Khence. Yo, ngisho imali yakizathini. Lezi two lezi zitholile u-3 million zathi uJanisitha esebenze kanje. Wangathola lutho sisiJanisitha. Lokho nje lithe Zulu, Zulu. Kudlalwe ngani? Kudlaliwe ngani? Angifuni ukunitshela amanga kudlaliwe ngani. Musani ukuba ozomlandela. Ube nobuntu nawe. Mabethi wena nawe iba nalokho okwenzayo. Khona manje ugijima esitradeni wathi abahambe. Bahambile, lambile manje awunalutho. uJanisitha usuthi, uNgizwe usuthi, uMthakathi usuthi. Unani wena awunalutho? Nawa namaruma hanamuntu. Yo. Mara nina. But truth must be told. Phakela uMthakathi benoNgizwe naze nayiyona into yengane. Naze nayiyona into kaMangobese Nkosi yami, naze nayiyona into yomfazi womuntu eqale ngothando, eqale njengomzali ekhathalele iningizimu Afrika ebona izinto zonakala phambi kwakhe. Niyonile bafowethu. Kuhle impela enikwenzile uforward enufakile manpower enifakile, but at the end of the day niyonile. Lokho kumele sinitshele. Yabona mawenza into ingasuka ekujuleni kwenhliziyo yakho uyenze ngoba yenziwa omunye umuntu. Kuzohlezi kuzoba noqhekeko. Ngoba kuzofika umuntu ozofika kufumbathisa into uphume kulento because vela uyanga ngoba ukhathalela abantu but uye ngoba ufuna ukufeza inhloso zakho noma uye ngoba ulambile. Siyazi into enongizwe phakathi noqopho nemali. Ungizwe nemali into enje ngeke uzibahlukanise. Kwathiwa nabaculi kanje ngenxa yokuthi yena ufuna ukwenza imali. Wazwayishaya isifuba wathi na laba beqhathwe yimi engekho impi. But njengamanje kwenzakalani? Abasaboni ngasolinye uthule ngathi udutshuliwe. Umele manje ngathi umsula. Kanti nayo involve. So guys, lento kaMangobese nimoshile. Kodwa kungasho ukuthi kuyimosheni kwenu ukuthi siphelile but nidala uqhekeko ngoba njengamanje asazi ukuthi sidonse sibheke ngaphi. Imashe ngapha, omunye uphakamisa ubunsizwa bakhe ngapha. So it's unfair. Ngoba umsunguli waleyanto siyamazi. Bekumele nina mase nithola ama-interviews sithi hayibona ukuthi u1 no2 sesibizwa ngala eParliament nithi nina asiyi if umnikazi engayo. Bekumele nisho njani if umnikazi wayo engayi asiyi. But nina nithola ithuba. Kwenzakalani manje?
sixabene sodwa manje asazi ukuthi mesilandele bani kumele sibheke kuphi. But guys niyonile lento niyonile. Nginguwe nje mina phela umthakathi ngaba ngiwabhala nama negative comments engiwabhalayo, ngaba ngibe arrogant, ngabe ngibuyela back to drawing board ngiyoxolisa. If I decided ukuthi ngidle imali ngizithulele, uzidlela imali uzithulele, not to comment. Uthule njengongizwe, ongizwe uzobuya nje imali masiphelile ezoba next. Awunanext ngesiyezwa ke abanye bathi nomkhwanazi waqala kanje bhuti awusumkhwanazi. Awusumkhwanazi bhuti and ngiyakubona manje ubhizi ku social media uyaposta proof ubani uthi anginabufakazi bhuti asidlali la sidlali sikumetha iserious country. Lana we have enemies futhi they are not enemies, we have people esicabana nabo esifuna ukubaxosha ezweni lethu, sifuna ukulungisa bona lo mene oza ngabo manje because wena mase udlala ipolitiki. Udlala ipolitiki bhuti angeke sikeke nje udlala ipolitiki mara sizoyilungisa istrati. My question is if lento ekhulumayo kuyiqiniso ubhuti Phakela noNgizwe babrayiphiwe, mina ngifuna ukwazi ukuthi upresident makabanika lamaphepha bekwe-1 lamaphepha e1 lamaphepha or ngibuze kahle eyani le 3 million ababanike yona. Ngiyabuza ukuthi i3 million eyani because if ipresident banikile le 3 million, if uCupcake ubanikile le 3 million bekazobanikela into ezi2. Number 1, bekazobanikela ukuthi bafethu ayiyekeni ke lento eniyenzayo, ningifakela amanzi manje, ningincamlela isiporo or mhlambe bafethu nimosha ukudla kwami phela. Bambani 3 meter, ngicela niyekeni lento niphume kuyo. Then bathatha imali bayiyeke. If bayithathile imali. Number 2, ngokubona kwami if bayithathile imali, shuthi uRamaphosa bekababizela ukuthi yebafethu nayo imali, chubekani, mashani, thelana amapetrol, hambani South Africa yonke le, niyenze nihola amamashi, nithenga ukudla, nidle nisuthe. Kusho ukuthi noRamaphosa naye akawafuna amaforeign, noma sho ukuthi uRamaphosa naye ukhathela amaforeign. If bayithathile imali, because ngikusho lokho ngoba mina hayibo every day mangivuka ephejini la kabhuti, ubhuti usho into eyodwa abahambe and bazohamba. uNgizwe beka meeting eGoli, usho same thing ukuthi abahambe and bazohamba. uPhakela uthi manje nge16 makaceda ngebootcamp ungenela amaflat lawa hijackiwe. So question yami ithi kanti bebabhadalelelani, kanti eyani le 3 million mfethu, eyani le 3 million awusibalansise mfethu, eyani le 3 million. If bayithathile i3 million and basakhuluma into eyodwa ukuthi abahambe, kale 3 million bekweyani jita. Ngiyezwa abanye bathi hey uPhakela uchincha itone, sekathi Mr President is a nice guy. Vele for sure he's a nice guy if ada ukwazi ukunika abafethu i3 meter ukuthi bachubeke balwe, because itone ayichinchanga, because I mean imandate ayichinchanga, bayahamba. So yeah, he's a nice guy. Nami if ada uRamaphosa angangibhadala for ukusho ukuthi ngithi is a nice guy, abafethu ngicela ningichumanise naye. He's a nice guy umchita. He's a very nice guy and phela bekungaliwa njoba kungaliwa nabantu bokhamba, ngithi it's a peaceful march. So benifuna nini uPhakela athukana nepresident, first citizen eCountry, athukane nayo kuliwe abe rude, then bazothola indlela yokuthi bakwazi ukudila naye. My question bhuti Mancinza, eyani le 3 million? Eyani awusibalance nje eyani, because ngiyezwa abantu bafuna iproof and uyahluleka ukuphuma neproof. Yeke ke indaba yeproof, eyani le 3 million? Eyani le 3 meter mfethu? Awusitshele 1 lamaphepha, because abajita basasho. uNgizwe bekabiza meeting eGoli nenduna, uyasho ukuthi abahambe.
uphakela umthakathi epagini lakhe everyday uyasho abahambe. Kanti le 3 million bebabanikelana bekweyani because wena uyazi ukuthi 3 million iphume kanjani ama 1.5 but ungadlali ipolitiki ngathi. Ungadlali ipolitiki ngathi ngoba manje sekuvele zakhe izinqe manje. Bayaphosta manje abantu osigaxa bayaphosta manje ukuthi uthatha itshontsho wena kubasebenzi. Sekuzavela ezakhe indaba kuyavela nokuthi icembu lakho lelakho liphuke phakathi because of wena ufuna ukukhuzwa. Maqeda wena uthuzela uzofuna ukukhuzwa izolo busuthi uphakela umthakathi melayeke lento yakhe ukuthi uyinsizwa ezinye izinto zidinga hey baba insizwa uphakela umthakathi ufuna uthi uyini kanti. Asibuyele estradini king mangabe kuzobenza khona ideal Mike my words akubi khona evidence or witness akubi khona amakhamera shuthi wena uthi upresident ungizwe uphakela umthakathi ubani uzoso bese ilensizwa le cameraman kaZoso bese umfazi ogcwele amabhari bona ngoba bahambile bayoyenza ideal bashuta ithombe amabhari wena njengoclever yipi ideal oyaziwa nasekhona imadlanga kanje yipi ideal engayenziwa president athatha ifoni afonela uphakela umthakathi athi mfethu uzwakala sizoringa ngizogaya 3 meter kule madlanga engaka hayi putayi indaba yakho puti hayi futhi asilungise istrati wena uthi ipresident ibhari the big politician number 1 politician asemzansi ibhari ukuthi lingathatha ifoni lishiye evidence enga exposewa ngayo kuthiwe nayi evidence akazi ukuthi amafoni manje ayarecord angathi azoyenza ideal bese marachuano umuntu hayi marachu uyashaya mfethu shuthi ngathi kenza ideal angatshela uphakela umthakathi ukuthi eze iza phakela nabo cameraman bakho because ideal bafethu ideal so ihlala between the two so mina ngifuna ukwazi ukuthi le mali eyani king eyani usicacisele ukuthi le mali abanikwe yona lamaphepha angaka yiwani bebanikela ukuthi bayeke imash or bebanikela ukuthi imash iqhubeke because now bayaqhubeka bathi abahambe ewana amaphepha and ebhuti singakhohlwa ukuthi when we remember iMK usisi Jacinta remember iMK ubhuti uphakela inkatha ungizwe angazi noma iANC noma sekaphuma so ningadlali ipolitiki bafethu ningafuni size sinuke iMK size siyisole iMK ukuthi ngathi ifuna ukuthatha udumo manje ngathi ifuna ukuthatha ivictory manje because bayabona ukuthi uphakela uyaphusha uyawina iMK sefuna ukuthatha ispotlight ningafuni size sicabanga kanjalo sisijacinta sukuma you are a leader uwe umholi waleqembu leMarch and March uwe ifounder uthuleleni uza kwenu ku-MK eza nama allegations angaka uthuleleni and it's not professional guys lento yena ku Facebook it's not professional ayikho professional into enenzayo nisihlekisa ngabantu niyasihlekisa blind nasihlekisa sesinithembe kangaka sesiposte kangaka ngani sesikhulume kangaka ngani sasaxabana nabantu sithi bazohamba zikhona ibhare zithi hayi abayindawo nadlala ipolitiki seniyabaphuva ke manje labo bajida ukuthi hayi vele bedlala ipolitiki ngathi anisithatheni serious bafethu anisithatheni serious bhuti mancinza if unabo ufakazi bhuti veza ufakazi
sibone sizwe ungaloku udlala abo duck and dive awusumfazi lokuthi awushelwa phela wena awushelwa uzolokuthi ngathi usayocabanga neanswer vesa ukuthi ukuthi uphetheni sikhulume ngento esibonayo isikhathi siyahamba labantu mele bahambe sasa iThursday sifuna ukumasha asazi sithubeke simashe siyeke and manje udivide country lento eni divide country kuzoba khona i-team ngizwe enphakela kuzoba khona i-team Jacinta and ilento esingafuni ukuyibona yenzeka ukudlala ngathi king yekela nje ukudlala ngathi sacela mfethi bane speak and frostani uxolise mabe khona into obufuna udumo lwakho na uxolise ngoba sekuvele zakhe izinqema zavele zakhe indaba manje kancane kancane zavele zakhe indaba ziyavele zakhe indaba mina my question still remains eyani le 3 million eyani okay uthi babanike 3 million eyani because namanje bathi abahambe kanti eyani le 3 million engaka abanikwe yona eyani ashuthi vele nami ngiyavumelana ke nophakela upresident is a nice person if uzokwazi ukunika abantu i3 million abathi abacosha ama foreign he's a nice person ngiyavuma come for me ngiyavuma school is important come for me ngiyavuma he's a very nice person if uyabona ukuthi yena as a president kule position akuyo akakwazi ukuma athi abahambe because uwasign namhlambe kune agreement namanye ama president wase-Africa then if uyakwazi ukuthi abhadale noma akhiphe imali anika abantu abathi abahambe isichubeke hayi is a nice person is a nice person ke uthi Mancinza uzomosha igama le MK la yangithusa manje ngiyacela umsholozi nje akubize eofisini uzomosha igama le MK you are decampaigning MK manje you are decampaigning MK no sis Jacinta naye njengoba bathulile naye ngale ndaba she's decampaigning MK angithi campaigning nani for MK but wash out guys wash out because siyazi bafethu sibadala we all know ukuthi uJacinta is a member of MK we all know ukuthi uMancinza is a member of MK so whatever you are doing guys you are decampaigning MK besikhona ke thina sithi uyivotela MK but manje siyayibuza ukuthi sivotela ngaliphi MK ngoba ngathi ifuna ukuthatha udumo umsebenzi ongaka labantu laba ungizwe ushelo umuzi uphakela uphila kabuhlungu uyafuneka left and right Maforena afuna ukumbulala they even threatening his life on TikTok sibukele what do we do about that ungizwe wathi makashela umuzi the only donation I remember yabuye Eastern Cape kumfundisi le donate I think it was 50k akekho omunye engamuzwa donatele ungizwe but we are waiting for that moment encane yokuthi bafaile or mistake encane to attack to attack mabayenza wonke lo msebenzi mabafunwa ama foreigner afuna ukubabulala abashisela izindlu nithulile no one is saying alivele lelo foreigner silande ngamasimba silifaka itayera manje lifaka itayera silixoshe manje akekho into enimele nje iphutha wonke lo msebenzi ongaka ukuphakela uyenzile wonke lo msebenzi ongaka awuyenzile and the funny part about it nicinezela uphakela yedwa kanti ngihamba eyi1 na uZoso uthenga iPhone 13 cash kuyaqala ngoZoso ukuthenga iPhone 13 umuntu onestezi esingaka sakhe ngemali yakhe wani ngambuzi le mali estezi uyayithathaphi ningazodlala ipolitiki ngathi bafethu ningazodlala ipolitiki ngathi awuphendule weMancisa eyani kanti le mali bebabanika yona if namanje bathi abahambe eyani leyo mali I think sawadinga amanzi danko bhuti sanibona niyaphila ni right ngithe kuseni ke namhlanje bakithi angivele nala magama
sibhekane nenkinga yabantu abanomhawu. Uma ungangena kuma comments wama video wonke engiwafakayo noma engiwabhalayo, uzobona ukuthi problem ukuthi sinengxenye yabantu eSouth Africa abanenhliziyo ezimbi, abanomhawu. Umuntu onomhawu bakithi umuntu ukuthi noma ephethe something esandleni sakhe ayimnelisi, ufuna ukwazi ukuthi isandla salwena sifumbathe ini. Iyona nto edala uqhekeko kubafundisi, edala uqhekeko eParliament, edala uqhekeko kuma political parties. Iyona into edala uqhekeko even nakule Dudula, March and March, whatever, and then igcine futhi se confuse thina singama South Africans sizakhamuzi, and then ekugcineni senzofuna ukuthi sithule ngathi manje siyizitabane. Mina ngupastor ngifuna ukutshela nansi igama ekumele ni understand lelodwa bafethu. Thina abanye asiphili ngobuqoki, asiphili ngeinyembezi zabanye abantu, asiphili ngokuhlukumeza abanye abantu. Enelalela mawukhanda chisa ekhayini la uzelwe khona, then manje sofuna ukuba ukhanda chisa even nasemakhosini nakuma president naku whatever, uconfuse iSouth Africa. Angazi ma South Africa nithuleleni niloku nibhizi nilandela nalani nibona khona ukuthi kahlahle niye kufeni niye endlaleni niye kuhluphekeni. So manje into efathi ngini understandise yona iyodwa nje kuphela ukuthi lalelani, asimuseni ukulandelela amasimba into esiyibona ukuthi vele ayisebenzi ine nonsense. Into mangabe mhlawumpeni uyibona abantu beyiqala noma beyenza ubona khona lapho bona bebodwa futhi manje ngathi akusekhona ngazwani, yeba kithi kusuka lento ingenaso isiqalo esi right. And number 2, ngeke eSouth Africa bakithi sivumele ukuthi sibe nabaholi aba more than 25. Ngeke size sikwazi lokho ngoba manje mangathi uyachecka ina sport inama group wayo. Ungene KZN kunama group wakhona, ungena bakithi ngale lokhuzanile lo eEastern Cape, abanye bathi egroup enye ithi, ungena ngale koGiyane kanjalo. Then manje kusase eSouth Africa leyo ndawo leyo, noma manje sesikhuluma ngani ilo iSouth Africa seyiphendukile yaba icontinent, or seyiphendukile yaba ile nto lena yaba umhlaba nje yona yodwa sesihlukene. Yeba kithi manini nginitsheleni, mina nginitshele nje iqiniso lonke liphelele. Uma singayekela ukuba izitabani madoda seSouth Africa, siface iqiniso, siyekele ukuba amaqoki, siface iqiniso. Nani bafundisi niyekele ukuthi nibheke icrowd ukuthi yangakuphi. Lento mina ngeke ngisoze ngiyenze. Abantu babalulekile empilweni yami, abalandeli ngiyabathanda, abalandeli ngiyabadinga, futhi abalandeli nginesiqiniseko sokuthi yibona abangenza ngaba neconfident yalento engiyiyona namhlanje. But manje sesiselena amamenemene wamadoda. Amadoda bakithi inkosi yami angosomathuba ababhekayo ukuthi uma singaya lesi zotholani ngcono sibambeni ngapha. But manje ubula nabo, mina ngiyanitshela futhi namanje ngithi mina musa ukulala uqabanga iMarch and March, uvuke ekseni uqabanga iMarch and March, angeke uzube nalutho. Ngiyaphinda futhi ngiyakutshela, ungalali ujatshuliswa ukuthi namhlanje semashile bagijimile baphumile or whatever, bese uyalala iphupho lakho lokuthi kusasa siyobagijimisa kuphi. Unyaka uyaphela, and unyaka mawuphela ingane zakho azinandaba thuba bayagijima estradini. Ingane zakho zifuna something to eat, ingane zakho zifuna imali yokubhadala esikoleni, ingane zakho zine future. Wena vele uhlulekile nasesikoleni wayeka, kabangela ingane ezinga apply ukuze emhlabeni. Focusani bakithi ukuthi njoba sebahambile njengamanje nenza ini, sebanishiyela umhlaba wenu, banishiyela indawo abakahambi bonke kodwa imajority bahambile. So njengoba labaphume khona sengakavali ibase, sicabangani ngiphenduleni yini into enicabangayo, ngoba phela laba phume khona kusase empty. Amasaluni labe nithi banithathela wona bahambile kusase empty, ama barber shop la wona kusase empty. Ozani lapha mina ngikhuluma nani, ngiyenze ebafoti lalelani ngithi mina sicela eSouth Africa ake kuphele amanga nobuqoki. Ninamanga too much, iqiniso aninalo. Even nale enga le egcwele eSouth Africa, mina if ngizoface iqiniso kuphela, imajority ikwatiswe amanga, alikho iqiniso kulento abakwatisile. Nithatha iqiniso nilibeke esayidini bese nithatha amanga niwabeka phezulu. So manje bafethu ngeke, mina angidalwanga ngamanga futhi angisoze ngasupport amanga. Futhi ningizweni ngintshela straight ningibhekile, angizalwanga ngamanga. Uma ngabe mhlawumbe baba namanga abazali bami ngangingekho, but since mina ngifikile angikhuliswanga ngamanga. Iqiniso ngiyalimela
ene ngilimela kubhlungu ngilimela kumnandi ngilimela kunjani. So into efathi ni understand nje iyodwa nje kuphela ukuthi bafethu uma nifuna ukubona indawo yethu iimprove indawo yethu ishintsha yekelani ubuqoki yekelani amanga shintshana umshovo shintshana ukwenza ene lalelani ningagijimisi into engena bonus engena blue card ezothi kusasa masohleli phansi ucabanga ukuzibulala. Life inophila kanye. So mina ngifuna ukutshela nje bafethu ngifuna ukutshela nje impela ukuthi I'm not saying ukuthi I'm supporting izinto ezirong. Sikhulumile ngendaba yedakwamizwa. Sesiphumile singenile kuma tax shop sesiyaphuma sesingena kokunye njalo thina siyohlezi siplan imihlangano. Angithi nasesikolweni yabathi mhlawumbe bazothi siyoba nomhlangano kuleya nyanga ezayo. Thina njalo every time sinemihlangano siyodla imihlangano emizini yethu siyopheka imihlangano siyothela ama diesel emotweni zethu ngemihlangano. Never guys, never. Sukumani madoda nambe niyosebenza. Nine bekade nimarket hambani yomarket nine benifunda izikolo hambani yofunda izikolo. Sentshelwa yimina manje. Focus in your life. Focus empilweni yakho ngoba people abalambile they will use you bazokusebenzisa abantu abalambile bazokusebenzisa and uzohamba usupporta impumelelo yabo mawuthi phapha kusasa sebathuma wena inyama enhloko sebathuma wena ukuthi hambe kuphi ngoba wena bolo kubhiza ulandela ungena plan. What is your plan empilweni yakho naku sebehambile phela uplaneni wena. Angithi uyangibona mina usuku nosuku ukuthi ngithenga inkomo usuku nosuku ngithenga ingulube usuku nosuku ngithenga imoto awungibona ukuthi ngiyasebenza. Lalelani ngithi mina kinina yekelana amanga yekelana umona yekelana umhawu yekelana amanga yekelana umona yekelana umhawu nineyinhliziyo ezimbi iyona into ezonstakisa abantu bakithi eSouth Africa musani kuba nenhliziyo ezimbi musu ukuthi mawubona umuntu efumbethe bese wena awunaki lokho okufumbethwe wena so ufuna ukubona thela ufumbethe ini lento ayifumbetha kuyona yakho eyakhe yekelana umona elokugcina ngilisho yekelana umona nihlushekiswa umona nimbashiswa umona into enezothi nibulalane nomona nibulalana ngoba nineyinhliziyo ezimbi nomhawu yonke into ufuna wena kugombela kwesakho yonke into ufuna ukuthi be yakho mina ngizokunincenga abafana wozani lapha ngizontshela yekelana umona manje sengiqalile niqhubisana ngeibhamu niyabulalana lapha nizoceda nithi amakwerekwere ningazoba sisukile bakithi ninomona nomhobholo nenhliziyo ezimbi nifuna ukubonwa nodwa nifuna abanye abantu babe